baba. Ay, Sindisi. Yebo. Oh yeah. Elabaki. Tiwe you. Elozwe. Elape Zulu. Hlala sebeja. Yebo. It is what it is. My, let me do something quickly. Hey. Yay. Right. Let's check out some folks. Yeah, boo. It is what it is. Yeah, boo. You know, I was buzo ukuthi yindaba all of a sudden la ku social media sebeyasha ukukhuluma nabantu ukubonelela abantu nani mfethu into mayiphila kuwena mfethu angeke izime yabona leyo nto nje leyo mfethu iyenza ukuthi sinibheke ngenye indlela awuthi angena la ku social media hawu yezwa kuyabhulelwa niyahlolwa nani manje sebesaba nanokuyiveza masimba mani lawo ebafethu inina enivusa abantu ukuthi 1 anikaze nababe lapha 2 usinga alukho usinga soyilungekho mfana kithi mawuthi wena uyashintsha istory sakho namhlanje ubizwa ngangazi konke ngengazi injani kusasa unelinye igama kusasa ungazosidakelwa wena hawu ungazosidakelwa wena into efundiswa abantu bakini ayikazi yashintsha uyoze ufike egodini imilithe ihubo lakho lohlezi limile ihubo lakini yohlezi limile masimba mani lawo sithi yezwa hayi namhlanje hayi usuzibiza angazi umkhulu ihleli lodwa kusasa angazi impiko ezibofu kusasa angazi uyini enjani efethu ungazosidakelwa wena usungadlulanga mfethu emzimeni waleyo nto sungadlulanga emzimeni waleyo nto awona mfethu sazohamba sifika isikhathi la sike sibuka amavidiyo akudala sike siyobuza ukuthi ya mfethu ya dadewethu uyakhumbula ukuthi wawuthi wena uyakhumbula yini ukuthi wawuthi kunjani mfethu yebo kusakhona abantu ekusamele basicazele ukuthi nina nanikhuluma nithi niney'nzuza nithi nilapha inzuza nithi nilapha ini kodwa kekhona yedwa enake namlapha kulezindlela kunjani mfowethu hayi ngiyakhipha ngomthu hayi thina sinalokhu mfethu mina yonke into engangisho mina 10 years ago ngisayisho namanje ayijiki yonke into emile ayijiki mshanami ayijiki into efundiswa abantu bakini ayisobe yashintsha otherwise ungumqambi manga you are liar namanga mfethu hamba nama trends wena what bullshit is that bro yazi mfethu ayikho into ebukhuni noma into enzima nje ukuthi uzi understand ukuthi hubo liphi la kuwena okokuqala nje mfethu abantu bakini labo ozalwa nabo bayayiveza isibawo ubani yebo nkosi linjani number 2 mawuzwana nomuntu jola nomuntu noma nishadile lo muntu mayisesebona ukuthi amandla akhe kanjani uzokujikela mfethu ngoba uhalela lento la kuwena ufise ngathi ngabe yakhe
This is why ungamelanga uthembe umuntu mfethu. Awuthembe umuntu. Mina first ngiyeke ngashada mina hlala nomuntu 7-8 years. Akazi nanokuthi manguba nabakithi uthini. Igolo lakhe lelo. Ngeke ayibone leyo nto. Ngeke ayibone leyo nto. Akhuluma nobani. Abakubo kabani. Igolo ke lelo eqhisa incili. Ngeke. Ha. Efethu. Umuzi nomuzi unezinto zakhona. Mina very rude, bruh. But I'm also the coolest motherfucker you'll ever know. And ukulapha kuzokulapha mshanami. Kodwa inhliziyo yakho kumele ibe mhlophe. Ngoba abakithi ngeke mfana bakukhanyisela uzosidakela. Khohlwa. Ayikho neyodwa inyanga ezibiza inyanga lana ethi namandla engazi ngizama. Why do you think ngithi mina if I'm lying stitch my video? Why? I'm confidently saying lento ngoba ngiyabazi bangizame bonke ngibashaye bonke namanje ngisabashaya abanye basebhedlela ngibashaye ukungiphaphela. Because you see a smile and then you think ukuthi I'll fucking kill you, man. I'm not your friend. Efethu, you need to know ukuthi indaba yakini imkanjani. Azi into yakini injani. Zazi wena. I've never changed. I'll always tell you the same thing. Buze msamo. Ngoba ngiyena wakini mina. Angifuni ukuba wakini. Ngenaphi kini? Ngiyamazi mina umkhulu wakho uSimon. Ngiyamazi? Ngiyamazi ugogo wakho uJumaima mina. Ngiyamazi? Angimazi. I do not care. That is the reason why I'm very rude, bro. You should say angazi ngikulaphe mina. Why do you think mina I owe you answers? Ungazongidakelwa mina. People that owe you answers ilabantu fethu abakwazile ukuthi bathinta izinto zakho. I do feedback shows. Come again lapha ku YouTube uzobona. There's about 3,000 live streams engaging nabantu. Engibalaphe mina. It's the other way around ke la. Imina kufonela mshanami. Anginasikhathi sokuganga la. It's called accountability. You need to be accountable, bro. You need to be accountable. If you can't do that, mfethu ngumqambi manga mfethu. Ngumqambi manga. Engage in abantu mfethu othi uyabalapha. If you can't do that, mfethu shut the fuck up. Thula. Well, amathongo mfethu, it's about honor. It's about honor. Hayi uthi hayi manje sengidrava le moto le hayi yona manje sengilena nani. Hey bro, mangathi ngiyaqala ngiyachomela ungamangala kwaye wena. I don't give a fuck mina mfethu. I don't care. Ayibuyiseli ngalutho leyo nto. Kwelamathongo mfethu, it's about honor. Yikho into engihlonipha nje nekani njengabantu abadala. Ungakusho konke okushoyo wena nani, I don't care. As long as I'm at peace nabakithi, I'm very happy. I am extremely happy, chief. Uze wena uzame ukuthi uyaphazamisa efethu angindaba mina naleyo nto. Uzame ukuthi uyaphakamisa hayi nani. Ask yourself one question. If I am lying, yindaba bengakwazi ukusho igama lami. Igama nje kuphela. Isho igama lami khona ngizogcwala ngawo. Khona ngizogcwala ngawo. Ngoba ngizoya emsamo mina. Uzothi uyaphapha ngigibele mshanami. Ngize ngigibele nezinto oyicabile. Just to prove to you ukuthi awuyona inyanga. I'm like that, bro. I'm that guy. Because I went through the bullshit. If you didn't go through it, mfethu, shut the fuck up. Thula. Ngoba sizokubuza. If you listen carefully, mangihuba ngihlale ngihuba ngani ngento ebhekene nomsamo. If you listen carefully, there are 7 pillars I always talk about. Ukusunguleka kwesibaya. How did it start? Abanikazi baso leso sibaya. Makhosi namakhosikazi. Indlovukazi. Inzala abantu. Uhlanga lwesihlabathi. Ngoba phela mangalazi uhlanga lesihlabathi emfethu wena ukwazi ukulapha wena. Singalokho esigoqana ukuyolapha ngebhuku, ibhuku olithole kumkhize. Wena isibongo sakho ukuchiliza, kodwa uthatha ibhuku lamkhize uzothi wena umele lapho engazosidakela wena.
Uqave kuphi ungalazi uhlanga lakini? Mina ngalima mina komalume. Amasimo asekhaya komalume ngiyawazi mina. Amasimo akoyise ngiyawazi mina. Amasimi kababa asungulwe yimina ngiyawazi. See what I mean? In fact, you need to know your story, chief. Uma ungalazi uhlanga lesihlabathi kunezinto ongawazi kuyilapha. Tshela ke mina. Futhi wena ngeke ulimisa igobongo wena bese liyavuma bese liyamukelwa kwelamathongo ngayikho into ongayimisa. Hey ungazosidakelwa wena. Umisa kanjani wena ungazazi? Ngoba phela mawuzomisa into ebhekene nomsamo omunye umuntu mfethu wena kumele uphelele wena ungabi namacala kwelakini ngoba uma uzothinta abasunguli beyibaya kumele wena ukwazi ukuthinta abasunguli bakini qala lo hlanga lwenu first bese uyezwa umuntu azibize ngenyanga kodwa uyamangala makukhuluma imoya kuyingane zabantu ungazosidakelwa wena. Uyasiceba ukuthi wena uthwele, uyasiceba ukuthi ucabile, uyasiceba ukuthi wena une-booster, uyasiceba. Uyasiceba, ngcono uthule. Ngcono vele uthule mfethu. Thula. Leave it to the big boys. Leave it to the big boys. Shut the fuck up. Ngoba if you can't demonstrate and do it, awunayo. Full stop. Awunayo. Thula mshanami. Bhala phansi njengabonke umuntu bhala phansi. Even nalezi zinto mfethu zobumnyama mfethu. Even nalezi zinto zobumnyama mawuzoyithinta kahle mfethu. Yabona mawuzoyithinta ziyakhuluma zize zicebe zicebe zona zithi hayi mina ngithunyelwa usibanibani nani. You see the reason why ngihlale ngithi mina if I'm lying stitch my video. It's because their demons laba bathumele kumina. They now work for me. Qale ngabashaya. Now babasaba ukufa because it returns back home. Ayingenzi ngenze lutho mina mshanami leyo nto. Ngeke ngenze lutho ngenze khohla. Kodwa mayisibuya kuwena. Ayikho into efunwa ayikho into ezondwa ilezi zinto zobumnyama njengokubonakala. So, you bring this motherfucker to me. Mina ngamanzi amdingi nje kuphele wodwa. Ngamanzi nje amdingi. This shit izoshaya reflection ibuyele emuva. Bafo. Yabona kini. Kusho kuhlanga la kini. Let me teach you something. Kuhlanga la kini. Kuhlukene inhlangothi. Ake sibeke nje in simple terms. Asithi for example isilisa isifazana ne? All right. Do you know ukuthi nalo uhlanga lesihlabathi luhlukene? Amasimi mfethu awobani. Akona wezalikazi. Isibaya esani esamadoda. Wake up. Ebaleni lapha kuba khona yini indawo yani yonke umuntu angithi azidlali ingane lapha ebaleni la nibona khona nonke. Okay, ake sibuyise la ekudleni ke. Kuyadliwa ke manje nakho ke nani. Lezi nje lezi eziganiwe lezi. Abanumzane abaganiwe abanezigcawu. Bayadla yini nalezi nje engaganiwe. Intombi into ziyadla yini noma khosikazi omama bemisi. Indaba pho iyithebe ihluka. Asivukeni bafethu maqandeni. Abona obakuhluka iyithebe la kwelikamenzi nangale kwelamathongo ziyahluka iyithebe. Uyazi ukuthi kunabantu ababakhona abangazange bayimukela iphiwo zabo bafa. Uyawazi lokho? Uyazi ukuthi khona bayimukela iphiwo zabo wafa entwaseni. Uyawazi lokho? Yazi khona nabanye wena mfethu uthola ukuthi wayeseseqedile ebese nje waficwa ukufa. Ungeke ngalabo bamuke namanzi nolwandle badliwe yizilwane. Kodwa wena uzothatha izilwane uzoyifaka emsamo wakho.
okunothise laba bathi banama-power bathi banamandla banani indaba bengakhulumi ngabantu bakubo indaba bengakhulumi ngabantu bakubo wena utshela ukuthi wena nje kuhlangala kini akekho noyedwa oyiqhaja ngaye ungazosidakela wena ungazosidakela wena yabo mina mangikhula mfethu mina ngikhule nogogo wami mina mfethu mother side kuzimalanga isangoma naye ozalwa inkuzimalanga isangoma naye ozalwa inkuzimalanga ngenyanga yangizithi ntsini so akukhulumi ngento engayazi ngizigqaje ngoba ngiyazi bangiwela la koyise induku umshana miyaziwa mfana ngadideki mangithi mina indoda ephinde kaningi kanti ngithini kuwena because I'm telling you ukuthi sibaningi kanjani ebesithinta zonke nazo lezi impande lezi I'm literally telling you wena utshela ukuthi wena akekho noyedwa wakini oyiqasha ngaye bafethu anikahleni ngiqamba amanga bafethu qamba amanga nonke ntumaduma ezizweni nonke umkwena umvukeki umthethwa uzulu naye dumaduma ezizweni eningazosidakelwa nina hawu khuluma iqiniso tell the truth bro you need to tell the truth you need to know who you are mfethu ukuze umbambe umuntu usakayona inyanga umbuze ngohlanga lesihlabathi come back and thank me later akamazi ubaba wakhe kodwa uzositshela ngamakhosi efusekwe namsunu wena fusekwe namsunu maratawo awumazi uyise kodwa uthi umukela ikhwama zakini zobunyanga unamanga wena hawu unamanga wena hawu awulazi uhlanga wena ngeke ubethele wena kuzwakala ayikho into ozoyibethela mshana wami ngiyakuchallenge mina lo ngiyakuchallenge come talk shit here we need to get to a point mfethu la umuntu mayithwa lapha into akayilapha sibuka sonke otherwise ngasidakela don't waste our time we are busy danko